Ngaleya nkathi aziphelele kukhona eshodayo. Kulezi enginikezwe zona kukhona eshodayo. Isisindo sazo ngiyasazi kakhulu kunami ngike ngayibona idlala ngezinhlamvu zokubhala ingixoxela ngayo ilinganisa ngengunaphakade iminyaka yayo ithi indala kakhulu kunokukhanya yazana nokhokho besibhakabhaka nabazali bezinkanyezi ithi yabhalwa isidalwa somhlaba wangaleya nkathi esakhulelwa imibala sazala uvemvane olwaduka nobumnyama lwabuya selumathanguzi inkanyezi. Iyakhuluma iyaxoxa. Inkondlo iveza isithombe kungekho lutho. Ithi uyakubona yini konke lokhu? Akukho nokukodwa okwavela selokhu kwabakhona. Ekuqaleni akusiyona inkathi kepha ubunjalo bezidalwa ezazala konke, nakhona ezibelethweni kungesiso isiqalo, nakhona kunemikhathi kuyo, kukhona abakhulelweyo ngezansi, amazinga emikhathi anganasiqalo angapheli, atholakala emcabangweni nasesifubeni, emanxebeni, emabeleni nasezibelethweni, emhlabathini yasezinyangeni ezingaziwa. Bheka, kuzalwa thina kabusha nakhona kasipheli, sidlulela kwesinye isigaba. Ngaleya nkathi sikhumbula esasiyikho, sesifunde nezindlela ezintsha zokuphefumula. Ithi ike yaphila emathunjini osiba, anduba luyihlanzele emakhasini onyazi. Unyazi lungumzukulu womvini, umvini umkanye nomhlabathi, indikimba yalombhalo isothulini. Ukungapheli kuyisiqalekiso, uba yikho konke, ngisho wawukwenyanya ngaleya nkathi, uzibona sezimhlophe, namaphiko angabaleki izingelosi, nazo zike zaba nezimpondo, kubuhlungu kangakanani nakuzo ukwazi ukuthi akubona ubunjalo bazo bokugcina lobu, izinkanyezi, amasinagogo ahlala okuzayo, okulindele ukudlula kokukhona, kubuhlungu kangakanani ukuvumbukela ezigodini zegazi, lapho isikhumba singambathwa khona, lapho izidalwa zihamba izibili zazo zingaphandle, amazinyane ezingelosi ahushulwa aphila khona, imithi nezilwane kuyalalana, kuphuma izithelo eziphilayo, abantu nomantindane, kuzalwa abantwana abadala kunonina, impilo yinde kakhulu. Ukuba singazigqilaza ngokuzihlunga ngokobulili nokobuhlanga, akupheli ukuba wutho, engiyikho nawe uyikho komunye umkhathi.